Hey guys, sisemakhaya eHonco. Awazi Honco. Siku-rural areas guys. Yayibona leyo nto. Kukanjena-ke lana-ke bafethu kuhle mara bona. Namanje nje siyazokhela. Safuna wenze esinye isnippet nje senye ingoma. Senze i-chorus. Ibe mnandi nasi speaker nasibona. Sonifakela nayo ukuthi niyibone ukuthi senze kanjani. Ya, sobafakela nje. Ya, sonifakela guys ukuthi niyibone ukuthi njani. Ayibona lento leyo. Nikwazi ukubona umsebenzi wethu esiwenzayo apha emakhaya. So ithi siniboniseni i-view manje. Nikwazi ubona ukuthi emakhaya kahle kahle kunjani. Emakhaya kuhle guys ngendlela yakhona. Kuhle ngendlela yakhona. Lana-ke bafethu. Kusemakhaya la. Siya le ezansi guys, le ezansi sizonibonisa sazohamba sikakahamba. Siya le ezansi, le ezansi le. Sazonikhomba bafethu. Sazobona ukuthi injani le ndawo le. Yona so indawo embi, indawo enhle nje kakhulu. Iyachaza. Because indlela engayo nje yabona newele namhlanje ayinethi i-right nje. Kodwa le emalangeni hey yasivuzela ngemvula. Yangadlali ngathi nje tu. Yathi ifuna usibonisa ukuthi singobani. Molweni. Yabo, hey ake la makhaya umuntu umdlula yambulisa. Akufani naseGoli. Goli abulisa. eGoli awubulisa, eGoli ubulisa umuntu omaziyo. Apha noma umuntu amazi. Abulisa. Yabo. Indlela kuboniswa ngayo inhlonipho ke kuleli cala eli. Nayibona nto le. Sona-ke sesilana-ke bafethu. So ngizoyiphoza manje phela iqale kwenye indawo enhle endiyibonayo. Kamnandi ke ngoku sihambile. Yabona ke guys ke manje sehlika uthola la kusemadongweni ke apha. Niyawazi amadonga? Yiwo lawa. Awumoya uzozwakala. La kusemadongweni apha. Ngapha khona izindlu nangapha. Yabo khona izindlu apha. Yonke le ndawo le inezindlu. Ah, latshona ilanga. Yabona ke ngoku ivela kahle kanjani? Livala amafu. Umolweni okusa. Eh, Ngisho la molweni ukusa. bulise bani? Awubuzana baseBhekweni. Ah, ukusa. Bayasinanda bona. Yabona nje 1 2. Wazibethisa ngayo. Naye ilontuzana. Eh, Ile kwakha iVaseline. inde Le iphi le bo. green bebele mini kodwa. Kazi into ezi-green lapha. Lele meso ngama leaves la so a green kakhulu. Engathi inhlaba. Oh, yenza bashina loo nto. Eh, Oh, harbom. Okay, guys, uyayibona ke le nto le ndizumayo la. Uthi lindo yenza ivaseline ye-harbom. iVaseline yeHalbom iyasiza uma unenkwethu. Ya ne. Unezilonda ekhanda. Oh, Udonwele. mina ngayazi ke leyo. Bese yenza ngale nto thina. Esingapha madoda, masisambe emadongweni ngo. Bathi abanye amadongo ebusuku nani? Atanani baby. Anani andazi. Bathi nezibhobo. Basambe emini ke thina apha. Abantu abadala abayigethi. Ya bayazi. Bayazi. So guys, it's beautiful man emakhaya kuhle man apha. It's very beautiful kuhle apha. Surprise transport that one. Nanso. Surprise and abanye abantu abayazi ke la ikhona transport yala nayo leya. Hlaza ke guys. Apha izinkomo ke apha. Zinkomo apha bafethu. Yawazi amadlela aluhlaza. Sikhuluma indawo ekanje. Apha kudlela iinkomo ke la. Inkomo edlela apha. Izibhokhwe iziya, izibhokhwe iziya, ezi zinkomo zonke lezi zila, zinkomo zonke zonke, shona le nebhokhwe ney'gushanyana ezincane ezikhona la. So amadlela aluhlaza ke la, lapho kudla khona iy'lwane ke lana, yabona kuhlaza kanjani. Kula kulethwa khona for ukuthi inkomo azizodla wonke lo tshani lana, zidliwa zizo le nkomo lezi, bayiletha ngamacala ngapha for ukuthi mazitye. So ngikhomba indawo guys zala emakhaya. Emakhaya phela indawo za just like ama-township, yebo, loo nto, just like ama-township. Ya, yibona-ke manje guys, yabo iveza kahle kanjani, amadlela aluhlaza wonke la. La ku-green, la kunamanzi, ku-green, kudla iy'nkomo la guys, kudla iy'nkomo la, thola khona iy'nkomo kuphela. Kuya le kudla iy'nkomo, amadlela aluhlaza. Sihamba khona manje guys, sayoshuta-ke, yabona nespeaker sesekhona, sifuna ukwenza ividiyo enhle evezayo ukuthi nje yazini yasemakhaya. Soshuta ama-snippet afiyunyana, ama-snippet azonjani, azokwazi ukuthi aphushe le ngoma esifuna ukuyiphusha. Kunengoma esifuna ukuyiphusha masifike eGoli, ingoma khona inswembu nje kakhulu bafethu, inswembu nje kakhulu. Let's hope ukuthi sesibeke kwelinye izinga, yayibo loo nto semakhaya. But lana into eyithanda kakhulu enye futhi, this side it's a peace of mind, it's a peace of mind. Mawufuna i-peace of mind, meditate, ukuzithola, masikhame emakhaya, masiko emakhaya wakho, ifuna amakhaya wakho, just ukuthi nje i-festive yakho nama-holidays wakho abe mnandi man, yabo, umqondo ungaxinani kakhulu, ugcwale zizo zonke into ezinegative, yabo, because yabona ama-township oGoli, ama-cities, zonke le ndawo lezi ezinhle lezi ezawuklina umqondo man, hayi, azawuklina umqondo, uqala izinto ezinegative kakhulu. So-ke sometime masikhame emakhaya just ukuthi umqondo ube right and then ubuyele eGoli, yonke into zenzeke, yebo leyo nto. Nasuka ngapha, sihambe yonke le ndawo, lisuka le phezulu, le phezulu laphaya. Ompilo umzilo ya, suka laphaya, laphaya umzilo green loya, suka kuwo sahlika, sathi sazokhuphuka, sikhuphuka la, sifike sesivela lana-ke manje. Emakhaya kuyahanjiwa guys, akufani naseGoli. Suka le, yabona kude kanjani, suka khona. Mama nilwa nemimoya, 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 Mama nilwa nemimoya. Andilwi.